Molweni, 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 ndinamkela kwezase-TV ngesiXhosa. UQueen Lolly ke useziphendulele kutata uMseleku obethi uyammangalela. Wafaka ividiyo, nantso ilandela. Inkosi, ndicela siqhubeke silike, subscribe, singakhomenta futhi. Bye. Sanibonani, uQueen Lolly lo, intombi yomZulu. Le video le engiyenzayo ngiyenzela ubabezala wami, ubaba owangizalela indoda, uMthombeni. Ngiyenzela ubaba uMseleku. Bengicela baba, ngakho konke osekwenzekalile nakho konke osukubonile, bengicela ukuzehlisa kuwena ngizithobe. Ngizocela nje izinto ezimbalwa. Bengicela ifavor ukuthi uhlale phansi nendodana yakho okuyisithandwa sami, okuyisoka lami. Sikanje mina naye amathe nolimi, ngaphandle kokuthi mhlambe ngithini. Bengicela ukuthi uhlale phansi noMthombeni akakutshela iqiniso, because iqiniso uyalazi. There is no need ukuthi ngize ngiqhubeke ngenza ama-evidence, ngirelease whatever or ngisho ini. Kuningi-ke kokuthi nisazohlangabezana nakho ma ukuthi neseka into ukuthi anikho kuyona. Angazi noma mhlambe uMthombeni okuyisoka lami, indodana kababa uMseleku, mangabe ehamba ephumela ngaphandle eyogibela itimela ololiwe ebeshiye abantu bakhe endlini, usuke reportile yini kobaba or mhlambe reportile kubaba? Because I understand ukuthi ubaba, okuwukuthi ubabezala wami uMthombeni, ubhala kanjani, udefenda kanjani into akawukuthi wayengekho, because ngicabanga ukuthi amaphepha nama-lawyers ubusuwasendile, ningisendele ama-lawyers kwafika kumina. But into engayi-understand ukuthi ubaba usengibhala kanjani ko-social media, azalimention impela impela igama lamalokazana wakwakhe. Ngiyacela baba ngokukhulu ukuyithoba, bengicela ukuthi nihlale phansi nendodana yenu, because akakwenzike kusho ukuthi kumina ngedwa lokhu. Ziningi ingane zabantu ukuthi ngeke ngize ngixabane mina nabantu ngenxa yokuthi ngilwela indoda, isithandwa sami. Njengoba ngimthanda kumele ukuthi ngimamkele, njengoba naye ngingamkelile wangi-approacha engazi ukuthi ngiwuhlanya lwentombazane, but ngihlanya la engihlanyiswa khona. Bengicela ke baba, bengicela Mthombeni omkhulu, ngokukhulu nje ukuyithoba nangenhlonipho. Mina ngikhuliswe ekuhlonishwa ekhaya la kunenhlonipho khona, umuntu omdala ngiyamazi. Ngicela nje ungicelele indodana yakho iyeke ukugibela itimela ololiwe, ngoba phela thina sithwala yonke into. Bengicela mkhulu.